Emngani. Yebo. Ngizama ukubhideka lendlela. Ngano. Yabona uluzile. Ngiluze yini manje? Like the whole week uluzile. Angaluze weight. Indzaba lenginayo. Awalose weight nawo. Indzaba kanti okay. Uyafuna kuphela vele? Ngicela sheme ngiyathanza. Nkosi yami lo mlungu uthanda indzaba. Ngiyathanza angifuni ukumema ngabe. Hlala ngichaza ngizilotho. Okay abantu emhlabeni bayathanza indzaba. Uyabona emhlabeni. Sha. Ya, bathi hamba ngibone kumbe bathi hamba ngibone kumbe bathi ngoloko manje mara lokusala uyangina ngani? Uyabona into le ngibe happy yona Monday. Angathi kumbe happy kumbe vele bengijabulile. But nje at the same time kunalo mbuto wengibuto. Uyathi kunebelungu. Yila banje belungu ba brave. Hayi. Njenganje. Yomlungu. Umngani uthi ufuna email. Email umuntu osebenza endlini ya. Exactly mngani. It's him now. Ufuna umuntu osebenza endlini. Asenichazele ufuna umuntu osebenza endlini like malanga mangaki. Bathi ufuna 2 days. Be week ne? Yebo, lula tidlebe phela ngasisandla tizama. 2 days ngiyayiva. Okay. Lo mlungu uthi ufuna umuntu njengoba afuna umuntu. Umlungu ufuna umuntu yes. Ufuna umuntu lenjani so ufuna umuntu osebenza 2 days. Lo 2 days okay which day? Athi na Monday and Friday. Okay. Athi lo mnya hayi mina ngidawuthatha umsebenzi. Ujabula ukuthi loyo uhamba nawe lawo ungcochweni. Bo. Athi mina ngiyothatha umsebenzi. Uthatha gela athi yebo. Wajabula. Wajabula ukuthi ngosami sengithole umsebenzi. At least. Akati. Akati yini manje? Akati ukuthi kukhulu okutawo. Uthi mara mina ngifuna umsebenzi lo note ilady elino and not not asingumuntu loganga. Yebo. Ethi one. Ha. Indzaba. Okay, cacisa ukuthi uchaza kuthini phela mlungu. Athi umlungu mina ngifuna umuntu ukuthi uma lo mfati walayo lendlu lenhlalisana naye lo masihlekisana wami kumbe lo mfati ngoloko. Nakaphuma. Siphuma so2 weeks engisambe semsebenzini. Then wena usebenza cause iflat ngani. So yebo mngani iyabhivelele nkulumo. Wakhamisa kangaka ukhuluma nawe. Ngani? Ihlola yami shame. Mhlelo. Yasangaze nge-expect i-story leli so abantu baganga vele. Sengaze aphuma emfati wakhe yena angena leyo cleanup. Wangena leyo cleanup utasebenza phela. Utosebenza for lokunye lokwa extra. Uthi yena okay utosebenza umsebenzi wakho then after umsebenzi wakho ngizoqala ukuthi ucedzile. Ukuthi vela ufuna ngcoba bani nomuntu wena. Right abantu bakho. Belungu mngani. Abantu bagula ukuthi abantu bagula. Akusibe lungu phela. Nangala kuyendeka. Ngala ngithi thina abantu labamnyama. Abantu bakabi shame. Bantu ba wrong mngani. Wena naso uyibuka nje. Lokusho ukuthi lo muntu lo une experience yale nto likayikhulumako. Sho ukuthi kudzala bakayenda this thing. Kanini angasasho kimi? Mina ke ngiright kakhulu. Lesitoro sakho. Amen ngani. Ungasangihambela ngizivete indaba zonke ibili. Angisho. Ngivile but umsebenzi siyawufuna wona mara yey. Hayi ukuthi ukukhumula timpahla. Hayi lo. Umsebenzi ukuthi usofuna ukukhumula timpahla. Sifika njani lapha?